Kwakugcwele esitimeleni, indoda edlala i-hip hop kuma-headsets imamfuza isandwich ihleli kabi ngathi iyasi-owna lesitimela. Owesifazane oyehleli eceleni kwakhe wayehleli kabuhlungu. Owesifazane wabuka ipost edongeni lesitimela ethi "Your space, you are the boss." Kwakukhona okwenzakala emehlweni wowesifazane nokwenza acasuke kakhulu. Wathatha isandwich lendoda wamfumba ngalo ebusweni. Owesifazane wayenza lokho atshelwa yona. Kahle kahle kwenzakalani? Lento yaqala esayintombazanyana. Ungambheki njengengane. Mina ngicabanga ukuthi uyintombazanyana elungile nenovalo lwezinto eziningi. Kahle kahle unekhono eledlulele lokulwa. Abafana ababili abade kunaye babaleka bazephula ngesikhathi bembona ela. Hayi ukuthi ukwazi ukulwa kuphela. Noma yeboshwe izandla akumthathi isikhathi singakanani ukuthi azikhulule. Indoda ena40 wayibamba wayiphakamisa wayigankaza phansi. Intwana yakhula yajoyina amasosha. Akashayi ubuya ngokuzulala. Babemesaba bonke. Umqeqeshi wabo wazama ukumshalenja. Amshaya nginqa phansi. Kungekudala udokotela wenza ucwaningo wathola ukuthi kunesifo anaso esingajwayelekile. Njalo uma edinwa kunehormone ethintekayo emzimbeni wakhe. Le hormone iyona emenza abe namandla adlulele okunye. Akakwazi ukuyilawula. Noma ngabe yini emcasulayo uyibeka phansi. Laba bephumile kwi-blind date. Wabona indoda esikhulile inenkinga nedomen. Bephikisana beshintshana ngamagama. Intombazane yehluleke ukuzibamba. Yasiphuthuma emotini yendoda. Ayikho nje into oyikhohliwe. Hamba la, uzofunda ukuhlonipha abantu. Buke ngathi okwenzelayo kuwumcabango wentombazane. Ibhathini elibovu lona likwazi ukumvimba ukudinwa alakhelwa udokotela. Wafakwa inqaba yowaya emzimbeni wentombazane njalo uma izizwa ukuthi iyadinwa icindezela ibhathini elibovu kancane. Umlilo kagesi uyishokhe emzimbeni wonke ukuze izokwehla ukudinwa. Kodwa njalo uma ishokeka intombazane izwa ubuhlungu kodwa ungcono ukuzwa ubuhlungu kanye kunokulimaza abantu abaningi. Into edede namhlanje ohlala nale ndoda elungile ehloniphekile okokuqala. Ake sithi kumyekela kancane ngathi udiniwe. Bese kufika uwena abanikeza ukuthi ba-ode ukudla kwabo. Indoda yathi yona i-allergic emaginatini. Imubuze uweda ukuthi niyakwazi yini ukupheka ngaphandle kwamaginati. Uweda waphikisana nalokho. Indoda yashintsha yacela uku-order ama-noodles. Inama-noodles anamaginati kusho uweda emamatheka. Izwi lalo weda laqala ukuyicika manje intombazane. Donsa ummeso ukudina kwase kumenela.